siyothi uJesu ngena ngokuthi mina ngiyindlela neqiniso akekho siyababa ngadlulanga kimi. Amen bazalwane. Namhlanje sisencwadini. Amen bazalwane. Ithi iBhayibheli shintshani ingqondo yethu. Isizathu ingqondo yomuntu bazalwane. Uma ishintsha ingqondo lithi iBhayibheli asishintshe izinto bese sihlola khona okuba sizoba intando kaNkulunkulu. Amen. Amen. Ngoba izinto ziyashintsha, ishintsha ingqondo. Uyishintshele ey'ntweni. Amen bazalwane. Amen. Ngobheka umuntu madaba otshwala. Ingqondo yakhe iyashintsha. Akhuluma ngotshwala boma abantu. Ngoba vele sithandaza nabo. Amen. Ingani iBhayibheli ithembela bona bamathemba. Iy'phini nabathakathi nababulala bezibongu bangaphandle kwesipasi kaJehova. Vele ukhona abasebenza amakholo kodwa abawona amakholo. Sihamba nabo sigqokile nabo manje uyalandela hayi akulona ikholwa yikhoba. Sibonile baba. Amen bazalwane. Amen. Sifuna umuntu ophendukile. Amen bazalwane. Phenduka. Kukhona izinto okufanele zisale mamba kungabi inhlophe inhliziyo ngoba simhlophe nangaphakathi sibe mhlophe bazalwane. Amen. Amen. Yakuthanda ukukholwa. Amen. Amen. Ayishisi ezasimnandi nazo singamagugu kimi. Nkosi yami. Njengokumukela ivangeli. Amen bazalwane. Amen. Nangithi mangifika kuleya ndawo. Kwazi ukuthi wakudawulihleki. Amen. Amen. Mina ngikhuluma ngezinto engabe zenza ngiyithanda. Amen. Kodwa lafika ivangeli langishiya. Yahlukanisa zonke izinto. Amen bazalwane. Amen. Into ethandayo ethi iBhayibheli. Amen bazalwane. Amen. Yabona ukukholwa bazalwane kulula. Kubeka izinto ethandayo noyikhonzile. Amen bazalwane. Amen. Ngoba ithe iBhayibheli abakholwayo uma befa sipho bayedlula ekufeni kodwa bayophilela ukugula phakathi. Amen. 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 Hallelujah.